Babekuthemba bokini ukuthi uzoyimela zonke intombi. Sithembe kanjalo. Okay, okanDlovu Gatsheni. uGatsheni okhulelephi? Ngizalelwe endaweni yaseMzimkhulu ekuthiwa iseKromok, igama lendawo la ngikhulele khona. So mangikhulele ekhaya ke ngizalwa nje wanguntombi zonke nje ngoba sayo amantombazane so4. Oh, okay. Yebo, ngawuntombi zonke ngokugcina mina ekhaya. Yebo. Nokufunda wafunda khona? Ngafunda khona, ngaze ngaqeda umatric wami. Kwesinye isikole nje ezikhona lapha eMzimkhulu ngisimention ngegama. Imake, itshela mina la ekufunde nabo phela umuntu mayefunda ikakhulukazi owesifazane ikhona amajongo lapha lokhethi kwakuhamba kanjani lapha einsizweni zazashela? Hawu kakhulu. Hawu. Ngoba phela ngangiyintombi impela intombi entombini yabona nje. Hayi ngangizise kabi insizwa. Kuleya ndawo. Yeah, sathi usibeke ke mama mhlawumbe si relax nje siphumule sizwe ukuthi ekhaya ke ukukhuliseka khona ukukhula kanjani nayinjani inqubo yokukhula ekhaya emndenini nje wakho ke ngqo. Ekhaya ke la ngizalwa khona bekuyikhaya nje elifudumele. Ikhaya elingaxakekile ngaleyo ndlela kodwa futhi elingabusi ngaleyo ndlela. Ngoba wami besebenza ezimayini eGoli. So bekwazi ukusondla ukuthi ke phela ke uyabona xakeka nje okuncane kuswela leyo nto encane kodwa nje besingaxakekile ngaleyo ndlela. So ukuxakeka kuqale kuyami impilo mangiqala uba mdala la ngithola ukuthi khona izinto zami ayihambi kahle. Umsebenzi nguthola nje umsebenzi engufunayo noma ngikhokhela imali engithokozisayo. So bengibamba ke lapha komasaloni yabo. Ukuthi inkinga ke abangani bami bona bahambe kakhulu empilweni. So kwakuyona into engistressa kakhulu le ukuthi bona angimithi impilo yabayiphilayo. So mina ngihlezi nje ngizobicashalela sabo. Okay, mawubuka wena empilweni nje bona bakude kunawe wena usalele ngemuva. Usalele ngemuva nje kakhulu Yakhathaza le. So lento bengiphatha kabi ukuthi ba drive imoto bakuthiwa mhlambe sisamantombazane siyisanda izinto. Mhlambe silogeda renki fanele libe ngicela ukuthi usibani odlula ungithathe yabo lonto. Yeah, ngaze ngacabanga ukuthi kumele kube khona omunye umzamo engizamayo. Anda imisebenzi madoda yona kwakwenzakalana umsebenzi obuyasho ukuthi wawuthola yini oxabe ngayo nawo imali enganginelisi wakwenzakala? Umsebenzi ebengiyithola bengayithola umsebenzi lo mina engicabanga ukuthi ngiyawudinga ozokunikeza imali le engiyidingayo uzokwazi ukumitha standards sabangani bami. Wawuyibheka but you choose. Okay, qhubeka usela sabangani bami. So yangishalenja kakhulu impilo abangani bami. Ngaze ngamuva ke ngasuka ngasekhaya ngathi futhi ngizozama impilo eThekwini. La ngihlala khona njengamanje. So mangifika la eThekwini ngilibe ngibheka ukuthi yini engangisiza ukuthi impilo yami nami ibe right. Yeah. Ngahlangana nomunye ubaba ku Facebook bemrecommenda nje abanye ukuthi uma ufuna ukuba nemali kwathini thintana nalo baba. Hayi ke nami ngike ngamthinta ke lo baba. Sahlangana. Uma sihlangana nalo baba ayisaxoxa ke wangitshela ukuthi angangisiza. Ngakujabulela ukuthi angangisiza. Then bese ethi angangisiza wabe sethi angize nengane yami ukuze izoyiqinisa. Okay, ngize nayo ke nginganaki. Ngitshela ukuthi hayi uzoyiqinisa ingane yami ukuze mhlawumbe ngazo affectwa yilento engizoyizama yokuphila. Kuhamba isikhathi umntana nami libele ngibuza ngalo baba azamshona isibongo sakhe. Okay. Hawu uma zelaphi ngoba kamazi nje wafika nje isenza lonto sayiphumela sayihambela. Hayi umntana nami njalo uyozongibuza umgcineni baba usibani ambize ngegama. Hey sibaba baba usibani. Hayi kodwa nginganaki. Kuhamba isikhathi umntana nami ashone. Uma eshona sengithole eboxini yenye into nje unoboya like ungathi isilwane. Sure. Hayi okay yabo uma nemvula eboxini aseyona ingane leniyazi. Akaseyona. Ashone yona. Akaseyona lo. Mayigula eshona kwakwenze njani? Wavele nje kwaseqinqelezile. Hawu. Eshonile. Akazange zagule. Yo. Ora hayi athathwe ke phela suwe emakhazeni kulungiselela ukuthi uzongcwatshwa ke. Mase sezobonwa hayibo umntwana oyinye into esingayazi. Yabo sithuke ke sonke nami ngithuke iqobo lwami because angitshela ukuthi angazi ngitshela umntana amshonile. Yes. Okay.
So ekhaya ke babe nayo lanto ukuthi ayikho into kanjena cishe ukuthi kuthakathiwe lana so angcwatshwe ke okay is fine kodwa njengamanje ekhaya bafuna ukuthi bayahamba izinyanga bambe befuna ukuthola usizo ukuthi nene lo mntwana wangcwatshwa kwakuye yini because umntwana wayesishintshile ekhaya babesolana qala babona nje umntwana eyisilwane babona ukuthi angeke cishe uthwetshuliwe lo mntwana wenza umkhovu but bafuna ukwazi ukuthi ubani because khona ubaba abamsulayo endaweni ukuthi mhlambe ngawuye siyazi ukuthi sonke ihliziyo abathakathi sibabona yebo abavunyiwe nje endaweni abavunyiwe endaweni yeah kodwa ke manje inkinga yami mina umntana wami ngiyambona every time usuke ngilethela imali like ngiyazi ukuthi umntana wami uyaphila yes kwangayena lo wangcwatshwa kwakuyisilwane nje ukuthi kwenze lo ngazi ukuthi ushonile wayidene esaphila because uhleze ngilethela imali imake wo ushuthi wena mhlawumbe akuyona into engicabanga wahamba nomntwana wayenyangeni ngoba ithi inyanga ivikela ukuthi izinto ezokufaza nasingangeni ngiyena but umntwana wakho automatically usekulethela imali ngekhwama kwazi ukuthi ushonile sewumkhovu wale yanyanga wona wathola ngangani yana yebo ngokubona kwami nje ngokwenzeka kwezinto kodwa nami ngalesa sikhathi ngenza ngangayitshela ukuthi ngithwala ngengane yami ngangitshela ukuthi nje njengoba wayethe ubaba akangitshela uzothwala sizothwala ngengane wathi uzoyiqinisa ukuze ingane ngezo affectwa yimoya le engizoyenza wayenzani lapho sikhathi eqinisa wasicaba nje wangicaba nami naye wayicaba angazi ke uthi noma uqhubeka wenza ezinye izinto mhlawumbe ezingaphezulu kwalezi angenza zona mina because ngangeke ngize nginake ngoba ngazi into iprocess yakhe now ngitshela ke nje situation sikanje ekhaya naba abomndeni bayabona ingane ithwetshuliwe wena unayo into yokuthi lengane ithwetshulwa yilo yababa usuyamkelile ekhaya wenza kanjani ke njengoba bebhizi behlabenyuka bafuna izinyanga zokuthi kulashiphe lento esona sizathu ke sengibekelana ukuthi nizongisiza ukuthi ngithole umuntu ozokwazi ukungisiza ukuthi kungaveli nje ngoba phela nasesontweni mina ngimkhulu esontweni nje kwe-ship team ngimkhulu kakhulu kabi so mase kuvela into kanjena ngempela nesithunzi sami singadeceleka phansi nabangani bami futhi baqale nje ukuthi bangibuke kabi because nje manje yonke into ihamba kahle so abantu abafika la basuke bezofuna izinto ekhishwe wena ma uthi ufuna into yakhe iqhubeka imali yakhe ibe khona ngoba ingane yakhe iyaza kona ngilethela imali ufuna kuvimbeka abantu bakini ukuthi bengaqhubeki nokufuna izinyanga isiphi izathu sakwenziwa ngene esontweni isizathu ngingene esontweni kwakuthi angifuni ngifuna ukufihla yonke into ngami because ngiyazi ukuthi uma ngabe usonta abantu bayakuthemba yabo uyathembeka uma usonta kube against izinto zezinyanga ngoba uyakhola but at the same time wena wenza ingane yakho umkhovu so manje uthi wena udefend ukuthi bengayinyangeni ngoba ubalekela ukuthi ingane izoyeka ukuletha imali izoyokuletha imali ingane so ekhaya ngizama ukubatshela ukuthi nje no indaba zezinyanga nje ayisebenzi izinyanga ziyakhohlisa zisuke iqamba amanga nje asamukela inkosi njengomsindisi wempilo zethu Jehova yazi ukuthi why bathatha umntanami so now awungitshele mhlawumbe 2025 uqala kanzima ngezinto ezitough ngenza kwethu awungitshele lezi ingane lengane le njengoba ikhona ubuyithanda yebo ingane yami ngiyayithanda namanje ngisayithanda kanjani umkhovu nanokuthi ke phela ngiyayibona nje iyafika ke ngiyabona ukuthi iyaphila ukuthi ngilethela lezi zinto engizifunayo kuba mina into engifunayo kahle imali so ke ngikwazi nje manje ukuthi ngingabi nayo imali sengize ngaqala ukuba nemali ngenxa yemali uthi wena kulungile ingane yakhe ayiqhubeke kuba umkhovu as long as abantu bakini bengayishintshana abantu basekhaya nje abangatholi ngizofuna lolo sizo sebangatholi ukuthi kwenzakalani ngengane ukuze nami ngizoqhubeka ngiphile impilo yami so ngokwe-understanding yakho kukhona la kwazama khona ukuthi baphithanise kwenzakala cha mina into engenzayo ekhaya ukuthi ngibatshela ngeBhayibheli every time abethi bayaphuma ngibatshela ukuthi nje cha asikwazi likha kusebenzisa umuthi into ebalekile ukuthandaza because uma sithandaza uNkulunkulu uzokwazi ukusisiza uma ukuthi ingane yami iyathakathwa uNkulunkulu uzokwazi ukusasivezela ukuthi iyayithakathwa ubani yabo akungitshela ke mama mhlawumbe ke siyeke ke ngane nento le mali efikayo njengamanje njengoba usho ukuthi nawe even esontweni macapho nakusalovunyiwe ethi makunikelo hamba phambili
le mali efikayo uma ubuka isimo sempilo yakho nomndeni wakho sikephi ni right kukahle isiza bani ekhaya? Hayi ekhaya si right nje ngoba ngiyakwazi ukubasiza ayinayo imbandela ukuthi ngingabasiza abantu basekhaya ngisi right nje njengamanje nami ngihappy nje ukuthi ayi cha ngiphila lempilo bekade ngiyifuna kuphela into esingiphazamisa ke sekuyileyo ukuthi ke kubadinga ukuthola ukuthi ingane yabulawa yini. And akekho umuntu okubuza athi imali oyithatha? Hayi ngiyasebenza phela imisebenzi yami ngasho ukuthi nje umsebenzi wami sohamba kahle manje yabo. So nami ngicashile la ngicashe khona ukuthi ngoba angikwazi vele ngiqhamuke nemali ngibe nemali ngibe ngingasebenzi khona la ngibambe khona. So ngiyasho ukuthi hayi kuhamba kahle. Manje ingane nengane nekubo ayinaye nobaba inabantu bakuba babwayo. Njengoba kini bebhizi befuna inyanga ezothulisa ezokwazi ukuthola ukuthi ingane ithwetshulwephi, awucabanga ukuthi kubo kwayo nabenza into efanayo nawo khona futhi uzodinga futhi ukubenza into efanayo ukuthi badidise emqondweni? Hayi ngikhululekile ke ngekubo ngoba manje kubo baba wakhe ilo nje wangishiya ngisakhulelwe akazabe nendaba nengane. So I doubt ukuthi ngaba nendaba nayo ngoba nakusishonile. Okay, there's no way nakubo washo ukuthi khona ingane. So nje biyaziwa la. Iyasekhaya. Thathe sisungibeke emuva empilweni yakho khula uyintombazane ubuka amanye amantombazane ekhula endaweni nesimo sempilo wawufuna ukuba yini masomntana? Mina ngithanda ukuba unesi namanje nje mangibona unesi igqoke uniform yakhe ephelele ngiyaba nalanto ukuthi umuntu engangifisa ukuba uyeke loya but ke impilo ihamba kanjalo kwabheda empilweni yami ngaze ngazithola sengenza lento engiyenzayo njengamanje. Ngoba unesi phela umuntu abahlenge impilo zabantu kodwa unesitory sakho sixoxa sonke akukho la kuvela khona ukuthi nenhliziyo yokuhlenga abantu yini ekwenza ucabanga ukuthi ungawunesi ogudi? Cha phela bhuti impilo ikwenza izinto ongacabanga ukuthi ungazenza ungakuzenza yabo ama-challenges empilo akakubeke endaweni nje ukuthi kona ke lokho ngangacabanga ukuthi ngake ngikwenze. Yes sometimes kuyafika ukuthi enene angaze ngacabanga ukuthi ngingathwala ngengane yami. Yes kwangeyona ipurpose yami ukuthwala ngengane yami kodwa ake kwenzeka ngenxa yokuthanda imali ne-peer pressure yabangani. Because into engiledelela mina abangani bami yakade bevele ba progress abathola umsebenzi e-right abo baba right bona. So mina ngokudonsa kanzima ngaze endapha ngifuna into ezongenza nami ngimeet standards sabo. Yes ilapho. Babuka lo Black Life TV emakhaya ngathi cabanga lolu daba nalilandela nalibuka niyaqonda futhi kukhulunywa ngani ezinye izinto empilweni kuyiqiniso lingephikisa ukuthi asilingane ngamandla. Khona abantu abanamandla angaphezulu kwethu, khona abanamandla angaphansi kwawethu, khona abantu esingabashiyayo nathi ngamandla ngenxa ukuthi ke kukhona abantu abaphilela indaba ukuthi bafuna ukuyilinganisa nabanye abantu. Iyona inkinga esibhekene nayo ke njengoba sikhuluma nosisi njengamanje. Mhlawumbe nawe lapha ekhaya uhleli uthi mawuqhathanisa nomunye umuntu ubona sengazi ukuthi usemuva udinga upgrade igame yakho kanti usuyi-upgrade ngendlela wrong. Awufundeke okufunda kulolu daba esizana namhlanje sibone ukuthi mhlawumbe wena kukhona nokutholayo. Kodwa ke asikuvalile ukuthi siphawule size ukuthi uthini udaba lwenu ngodadewethu. Udadewethu point number 1 uthi ukhulele ekhaya la akhulele khona bekungeve kuthiwa kuyahlusheka kodwa inkinga yakhe ubenganeliseki ngezinto ezenziwayo ethinta imali nani wathola imisebenzi yakhe yangamnelisa emalini up until wazafika ekutheni nayo sefuna ukucosha izinto ezithile ezibizwa ngokuphakanyiswa. La afike khona enyangeni yathi ukuze lesiphakamo sakho sibe right landa ingane yakho ibe la ukuze inga-affecteki. Ila ingane yakhe ephendulwe khona umkhovu and uyeseyazi yena ukuthi ingane yakhe iphendula umkhovu. Into ayijabulelayo nathi ncinci kamjoli ileyo ukuthi ingane yakhe iyafika kuyena emlethele isaka lemali njalo ethola imali. So uthi isikhule sokuthi abe broke ngeke ingane yakhe ayiqhubeke ibe umkhovu yena uzoqhubeka adle imali. Into kuphela abhekene nayo leyo ukuthi umndeni ungalinga nangelodwa la ngithola inyanga ezokwazi ukuvala lento ngoba kube kusho ukuthi yena akabuyele phansi. Phela usisi lo usevele manje ukukhonza enkonzweni usindisiwe uyanikela kwi-worship team esontweni kuziwa ngaye makunikela uyena uqala ngama-thousands. So since ke ekanjalo ke akakwazi nangengozi ukuthi abuyele kwi-standard esiphansi. Sikhuluma lolo daba ke nawe sithinte ku-email address yethu sithinte kwi-comment section yethu like subscribe sibe kunye nawe siza ukuthi luthini lwakho udaba mawuphala lolu daba. Dadewethu before sikudedela mhlawumbe usinikeze sizwe mhlawumbe ekugcineni ukuthi wena ngokwakho mangahle kuthiwa nansi lenyanga phambi kwakho iyafika ithi qathatha noma nanga umuntu ufika la uthi mina ngakwenza lento yenzeka ungafisa ukuthi ayekini afike enzeni ezovumelana nawe. Ukhuluma nabantu manje lapha bakulalela mhlawumbe lapha ikhona inyanga
leyo idinga uthi yekini iyokwenza isiqiniseko sokuthi ke laba bantu bajika umqondo kodwa ikaqhamuka ngathi wena uthe usindisiwe akwazi ukuthi indaba yomuthi awusayingeni but at the same time uyafuna umuntu ozotwistela abantu bakini beshita ifocus kulento abafuna ukuyenza yiphi into ongafuna yenzeke unzima ke lo mbuzo ngoba phela manje ngempela mina ngisindisiwe angikwazi ukuletha inyanga ekhaya because ngihlezi ngikhuluma ngendaba zemithi ngibagxeka abantu abasebenzisa imithi kodwa ngiyafisa ukuthi kube khona umuntu uzofika alungise le nto ukuthi asho ukuthi nawo umntwana washona kwakuwuye owashona ukuthi kanjani nami angazi ngiyibuza ukuthi ngoba unemali wayengamthenga umuntu ozowenza lento ubona ukuthi ngeke act kahle madoda kulungile asikuyeke asithemba ukuthi mhlawumbe lo daba lakho lizohamba lifike egcineni kodwa into ngifuna ukuyibuza last question are you proud ukuthi ingane yakhe iphila lempilo ephilayo wena nemali that is fine cha Butoma ngikho proud angifuni uqamba amanga ngalapha ngikho proud kuphela ke angisakwazi ukujikisa angisakwazi ukujika indlela okwenzeka ngayo izinto yabo because kwangeyona inhloso yami njengishilo eqaleni ukuthi kwangeyona inhloso yami ukuthi ngothwala ngumntanami kuphela inyanga yangi twista ngendlela ngitwista ngayo but awufuni ukubonakala kodwa yeke manje angisakwazi ukuthi ngingabuyela back empilweni engangiyiphila yokuhlupheka inkinga yami le ukuthi angisakwazi ukubuyela back nomphakathi nje uyangirecognize kakhulu nje ngiyanikela ngiyadonate even emphakathini yabo esontweni so mase babo bathola ukuthi nene kunezinto engizenzile ukuze ngibe nemali yabo isithunzi sami esengisabela lapho nomndeni wami ukuthi kwakukhalwa kangaka nemizamo yabo sebeyizamile bezama ukuthola ukuthi ingane ilinyazwe yini kanti mina ngiyazi ayibona nje ukuthi sekungaba nzima sekuyifihlo nje le ucishe ukuthi ngingafa nayo Sabonga kakhulu noma singazi sibongani ngoba ungumkhunkulu wena ayikho into esingayisho sisayibonga right sidluleke sibonga kakhulu nakubabukeli bethu beBlack Life TV sithemba ukuthi mhlawumbe khona udaba nizolukhuluma luzwakale angifuni ukuzwakala nje komehlulile kodwa uma kuziwe ingane enhlale njalo kunenhliziyo ezwelayo ake sizokwenza uPaul uthile comment section yethu Siyabingelelayo ngenza kwethu ke iyona ke channel yakho le eunqa phambili umgosi sicela uqala ukungena leli khasi lethu yenza ubulunge isicofo subscribe button esiphinde sihlangane kwi-comment section sizova lwakho ukuthi wena uthini ngalo ludaba yewe ngenza kwethu ke mina ke nawe bengathanda ke siphinde sihlangane kwi-video elandelayo ungakhohlwa ukucofa subscribe button dango